sanibonani. Ngicela ukubingelela wonke umuntu ozozwa le nothi ngizocela usizo ngoba ngikhuluma la. Sezikhona indawo engihambile ngingatholi usizo. Mina ngikhulele emakhaya. Kuya emakhaya ngasoka naku ukusoka lo wasesikoleni. Ngasoka induku yami nje ibinkulu bengenankinga. Binkulu nje nabantu bebebabaza abanye. Mina ngiqeda isikole ngingakaze ngilale nomuntu wesifazane. Ngahamba ngo-2018 ngayeza ngokuqala eVarsity. Ilapho khona engathola khona intombi engagcina sengizolala nayo. Ngafika lapho ngahluleka ukulala nayo ngoba induku yami yavuka yona, kodwa mase kumele ngilale nayo yawa. Saphinda sathi ukuzilibazisa isikhathi, sathi masiphinda futhi kuba into efanayo. Kodwa nje sathi nahlukene nalowo muntu loyo. Ngaphinda ngathola omunye, kwaba yinto efanayo kwaba into nje efanayo. Ngadideka ukuthi yini. Mina ngumuntu-ke ojwayele ukuthi ashayele umgwaqo. Ngiyajima nje ngishayele umgwaqo. Ngangabe ngisazi noma ukuthi ngishaya umgwaqo noma mhlawumbe kulowo kujima. Okunye futhi engangikusola ukuthi ngoba khona umngane enganginayo wentombazane. Ngangihlezi nje nginayo ekhempasini nje sihamba naye. Ngaphinde ngadidena mhlawumbe ukuthi ngihlezi nginentombazane ngingayenzi lutho yomngani nami. Ngaqala sengidideka ukuthi kahle kahle kuyini imbangela yalokho. Akuphelelanga-ke lapho-ke. Akuphelelanga lapho. Kuhamba isikhathi induku yami yehla yancipha. Incipha gcina seyingangesithupha. Nakho lokho kwangimangaza ukuthi kanti kwenze njani. Akukho engakwenzanga, ngicathile ngenzani, kodwa ekucatheni kwami ngayibona induku yami ebuya mangicatha. Ngabona nje kade ngingaqala ngithi kuba ngcono, kodwa induku yami ngayibona ukuthi ayisekho ngangesithupha ethanda ukuba ngconywana. Kodwa mangilala nomuntu kuyafana, akwenzeki lutho. Ngaze ngathatha isinqumo sokuthi mangizoba nomuntu ngeke ngizame amaphilisi la adayiswayo ey'tolo. Ngathatha amaphilisi, mangithatha amaphilisi ngiyakwazi ukulala nomuntu. Ngisaqala-ke ngangisheshe ngichame, ngangisheshe ngifike kuvuthondaba. Ngale ngijwayeleka le mpilo yamaphilisi ukuthi mangizolala nomuntu ngithatha amaphilisi kuyenzeka. Ngaya e-Men's Clinic. Nase-Men's Clinic banginikeza umjovo engajova ngawo. Ngathi mangabe sekuphela lezo nyanga eziwu-4 ngangenzenza ngayo. Kwafana nje. Ngangikwazi ukulala nomuntu kuzo lezi nyanga eziwu-4 ngekhathi ngisathatha umuthi. Kodwa zathi mangaphela kwafana wabuyela khona lapha ekutheni liyavuka kodwa masekulala nomuntu dololo. Kuhamba isikhathi kwagcina sekuphela kwamizwa-ke ngoba phela manje sengigivaphile manje. Kwagcina sekuphela nje imizwa. Kodwa mangibona umuntu omuhle ngimshayele ngoba sengiyazi ngithembe amaphilisi ukuthi mangabe ezoza kimi
uzothenga amaphilisi ngikwazi ukulala naye. Kodwa manje asengikubhalisile amaphilisi, ngisema amaphilisi uma ngikhulu phela, sengikhathele manje ukudla amaphilisi. Lapho njengoba ngumuntu wasemakhaya, ngokudla amaphilisi, ngokudla kwami amaphilisi, ngakhanda umntwana, nginengane ey'mbili. Enye nje intombazane sebeze beyixosha bayilethe ekhaya kubo ngesimo sokuthi ngiyimithisile, yabumakoti wami. Yize ngingahlali yena, ngibuya nje ngoba ngikhona la ngisebenza khona, uma ngibuya-ke ngihlale nayo. Kodwa uma ngizoya ekhaya ngithenga amaphilisi, uma ngizohlala nje inyanga ngithenga amaphilisi azoqeda inyanga, zokwazi ukuthi lo muntu angaboni ukuthi khona inkinga enginayo. Kodwa manje sengikhathele ukudla amaphilisi, akekho futhi nomuntu owaziyo ngale nto. Ngiyacela ukuthi ngicela ngisize, ngiyabonga. Ngineminyaka ewu-25 manje, le nto yangiqala ngo-2018. Ngiyahlupheka, angisazi ngenze njani ngoba ey'nyangeni ezithatha imali yakho mahhala zingakusiza. Ngiyacela ningiphe nosizo. Bafowethu, ake nginibingelele nginamukele kuzonke iy'ndawo la kuzofika khona le video. Igama lami ngumsizi aka Nkosi Yohad. Mina uqala ngena kule channel, qinisekisa ukuthi ucenzile usubscribe uzokwazi zonke izinto engiyiphostayo kuyona-ke le channel. Bafowethu, ubhuti sibhalele wakhala ngenkinga anayo, so sithe-ke ivoice yakhe siyishintshe for ukuvikela isithunzi sakhe kulolu daba. So abafisa ukumsiza abavele-ke bafowethu, sikhona si-available kule channel, iy'namba zethu zikhona. Uma ukuthi nawe unenkinga ethi ayifane nale kabhuti, ungakwazi ukuthi ungibhalele lapha enomborweni yami-ke ka-WhatsApp at 079 655 9670. Kanti ungangilale lapha epejini lethu ku-Facebook, useshe ukuthi Msizi SA, and then kunepeji-ke elina-183,000 followers. And then ilo leli livela la esikrinini sakho, then ungakwazi ukuthi nakhona usibhalele sikwazi ukuthi-ke si-share isitory sakho kuleli page lethu noma-ke kule TV, so lethu uzokwazi ukuthi usizakale. So bafowethu-ke uhlabeni ulawule. Ngiyazi ukuthi bakhona abanye abake baba nenkinga ethi ayifane kabhuti basizakala, so ungahlali nosizo mfowethu, uvela nisize ubhuti kule nkinga yakhe abhekane nayo. Mina-ke sengiphuma kanje, okwakho-ke cindezela usubscribe uzothola zonke izinto esiyiphostayo kuyona-ke le channel.